khona kuthiwa kusebenza inkampani ezimbili khona. Esithe sisaba nokuzisho lezo inkampani ukuthi iziphi ngoba na amaphoyisa akhona. Angjalo ndaba ezitha. Inkampani ezisebenzayo la i-16 indaba ezitha eziqale ngokusakhela isikole isikhalisezwe kuze kube imanje indaba ezitha siney'nkampani eziwu-15 indaba ezitha. Kube kuthiwe benginesikhathi bengizozisho bengizohamba nikheca umlomo namhlanje. Ngicela ukuninikeza le nkampani ukuthi iziphi. Eyokuqala inkampani esinayo la ngaphakathi e-Ward 6 esebenzayo sine-Falcon inkampani kaMasibiya. I-Falcon nenkampani le kaMasibiya isebenzile ka-Eskom. Angithi kufanele sisho isebenzile ka-Eskom, yasebenza ema-toilet, yasebenza isikhathi sizwe, yasebenza nakwi-bulk water. Inkampani yokuqala leyo. Indeni phela ngahle phela. Inkampani yesibili la esebenzile indlubaheshana. Inkampani kaBabzwane nangathi. Inkampani kaBabzwane ngicela ungilalele khona uzophuma ne-information e-right. Ngiyehla. Inkampani yesibili kaBabzwane indlubaheshane sebenzile kaRamdeni isikhathi sezwe i-bulk water, yasebenza nakaSiyamthanda project. Fanele ngikuveze lokhu bafowethu, angithi wena othatha inkampani yakho uhambe ufuna umsebenzi. Siqhubeke bafowethu la sinenkampani yesithathu ekuthiwa iPungashe. No, inkampani yesithathu ekuthiwa iPungashe la ngomfowethu uqhamuka enyonini uyena amsazi. Ngicela ukuqhubeka bafowethu. Ngicela ukuqhubeka inkampani le iPungashe yakhona khona la i-Ward 6 i-provider nge-security lapha kaRamdeni. The very same company isebenza in collaboration nenkampani kadadewethu akaZwane okuyinkampani yezenduna efaka ama-toilet kuphela la ewadini. Sidlule lapho sibe nenkampani kaSisho Sonke former ward council. Unikwa yinina bahlonishwa ka-Department of Transport ngithi bama-LPage veterans. Sisho Sonke uyasebenza nje kwasikhuluma ka-Department of Transport kuleya project yakaRamdeni. Under i-disability ubaba uSisho ungale enyonini. Bese siqhubeka siya kwi-disability sinobaba uNhlabathi. Akekho umuntu ongamazi ubaba uNhlabathi la e-Ward 6 wasenyonini. Okay. Akunankinga mangicela uqhubeka. Ubaba uNhlabathi une-disability, inkampani yakhe iyasebenza njengoba sikhuluma. Siqhubeke bafowethu siye kwinduna yamaswazi okuyiyona esifakela usimende kulowa mgwaqo lo lapha. Umuntu wesifazane induna yamaswazi. Kube khona ilanga lokusa elaseJobstown, ilanga lokusa liyasebenza nalo lapha kaRamdeni. Yabona ukuthi seseqile kule inkampani ezibili ekuthiwa ziyasebenza. Singakhulumi iphutha. Siqhubeke siye kwi-water card lapha yakaRamdeni. I-water card yokuqala abayidinga abaholi yavela la elista umfowethu uSamuel wakaBlose lapha phezulu. Akusiyinkampani ezibili lezo. Siqhubeke siye ekusaplayeni kwama-VIP toilet lapha kwisayitha ka-Eskom ne-bricklaying. Bekusebenza nayo induna yenkosi angisayiboni. Nansi induna ngapha uNjomani. Uyena obekade esebenza isikhalisezwe enza i-bricklaying induna. Uyena futhi obekade esilekelela ngama-toilet lapha. Kube i-paving ne-painting inkampani zakhona la elista hayi kwenye indawo. Lapha phezulu ey'mbili ebekade isebenza khetha ufakazi wena wawusiyenkulu. Bese kuthi inkwali lethela umgwaqo wonke lo okhandwayo
umgwaqo okhandwayo lokhandwa u-Department of Transport inkampani yaseMasondeza abanikazi bomgodi bese sesivala kampani yethu yokugcina ngci Ingcebo kampani kaMfowethu uMapholoba Ingcebo ngeke silaleleni uMfowethu uMapholoba inkampani yakhe Ingcebo ithe nje mayiqala wacela ukuyosupply ngocement isikhathi masiqala isikole wangena uMfowethu wasupply ngosimende wakhathala endleleni wayeka sadlula lapho uMfowethu uMapholoba mangabe sesiqala lama-toilet ama-VIP baholi uMfowethu uMapholoba sicela izinto ey'mbili kuyena sicela siphe ithraki ediliva amasilende i-material wasipha uMfowethu uMapholoba wayesefaka neyakhe inkampani uMfowethu uMapholoba yasebenza inkampani kaMfowethu uMapholoba yafaka ama-units awu-100 yafaka 100 units uthe seqedile uMfowethu uMapholoba wabona ukuthi hayi akwanele waphinde wacela ukuthi hayi ucela inkampani iphinde imhlephulele ikidlule nayo wahamba waye wathenga wasebenza khona wabona still ukuthi hayi akwanele uMfowethu uMapholoba wacela inkampani ukuthi ikidlule nayo futhi wadlula uMfowethu waye wathenga